Anihlabeleni noma yini kunamaqilo alapha ekhaya esiwahlabelela manje ngabalele ekhulwini lomhlaba abatitheli ngicela beze ngala nako ngqonke ngiyambona wesilalelane njengancane njengamanje siyalapha ya emcimbini umcimbi siyakuwona siyacecile emcimbini omkhulu obaba nobaba omkhulu mhlawumbe abangazange bawubona
ozobonwa yithina namhlanje. Angisho ukuthi masiya lapha ya akugwiwa ngaphambi kwesilo. Umuntu ofaka ikepisi akalukhumule isigqoko ekhaya. Ileyo nto engithi aninazise yona sihloniphaneni ke kunenduna la kunaba DJ. Imini omunye wabo. Saba DJ. Umuntu mekuphuza ungamazi uphuzwa induna. Ungavele wenza uthi hayi ngikhuzelani wena. Induna leyo uyakuphuza umuntu uyakuphuza uhamba naye. Khona into oyenzayo ayibonayo engekho right. Mangithi akugwiwa asizopequza la. Asibeni izinsizwa nje. Siye lapha ya. Sikhombisa abantu ukuthi thina siqhamuka ngala. Boy Bangela! Boy Bangela! Ningi. Qedile bathithi. Qedile bathi. Qedile. Akhipheni.
We will now take this opportunity as Minister Dlamini Zuma, no premier way to hand me over the certificate so that I can hand it over to His Majesty, the King.
Iphumile inanga kaZulu uyasayina isilo wena wethu ayeke sawubona Anihlabeleli noma yini kunamacilo alapha ekhaya esiwahlabelela manje ungabalele ephumeni lomhlaba Siyakuza